uyazi ukuthi ngeke ngathinta indaba yokuqala kwani kokholo niyakhumbula ngathi nokholo lenziwe njani luyakalwa ngoba owazi ukukholwa kwami nokukholwa kwakho uJesu. Umfundisi uZulu akakwazi ukukholwa kwami, then akakwazi ukukhuluma ngokukholwa kwami ukuthi noma ngabe sekukhona lapho sengishayise khona bese ethi kangikholo. Hallo asiyeke ukukhuluma ngokukholwa kwabantu ngoba wazi lutho ngokukholwa kwani. Imeasurement yokukholwa kwakhe ikuJesu, not new. Noma ngambona noma ngabe usenjani useshayeke wazi wagijima phansi eshawa mhlambe yini ububi noma usone kangakanani kubani kuNkulunkulu, you have nothing to do with the faith of that particular person. Siyathanda thina kancane hayi uthi usindisweni nje uma ngabe kunjena usindisweni ukholwa yini makunjena yini indaba mayikholwa kube nje cha bolutho awungeni. Awungeni. Haleluya. Asiyeke bazana ukukhuluma ngokukholwa kwabantu ngoba indaba yokukholwa kwami iphakathi kwami naye. Haleluya. Yabona nje angisho nje mangabe usengwalapha ebuthathweni ungwalapha ebuthathweni usazokhuluma ngokukholwa kwabantu hayi yakholwa ke loya akakholwa ke loya okwazi ukuthi usenjani grade R. Angisho ngoba grade R enenkinga neze bafethu naba sebengibuka kabe abazukulu bamlulu ayibonke uthi nanga umkhulu sekhuluma kabi grade R chabo ayibonke Nkosi kodwa I'm trying to say kusho ukuthi ngamanye amazwi awukazo ngamanye webasithandekayo yazi ukuthi into ovame ujwayele ukuyisho kwabanye abantu uwe lowo. Haleluya. Mawukwazi ukukhipha igama ngeke ngilinganise ngalento yokuthi yabona mawukwazi ukusho ngiqoshamise nje igama njengoba lenza mawukwazi ukuthi umuntu kaNkuluNkulu odalwe uNkulunkulu uthi inja yokuqala ubani uwe ngoba umuntu ukhipha lento ayiyo. Hallo ukhona amen kuleyo ndawo. Ngamanye amazwi yonke into ongayisho ngosidalo esiwumuntu sikabani sikaNkulunkulu uthi uyikuthi umbize ngani ngamagama. Yathi yabona usho lento uNkulunkulu angayishongo ngalomuntu. Neze bazalwane ngisho amaphara la nesiwabiza ngani ngamaphara. God has not said that. Amen. Akasa kusho nkusho uNkulunkulu lo. Hallelujah. So kama usho into enegative kumuntu okwazi ukuthi kahle uyichaza wena. Uziveza wena ukuthi ungubani. Hallelujah. Uyomuzwa umuntu mangabe ethuka inhlamba nemza. Umuntu mayekwazi ukukhipha inhlamba ngani ngomlomo wakhe okwazi ukuthi ilento ayiyo. Yabo? Ayikhipha inhlamba ayise komunye akhohle ukuthi hayi njengoba esho lento usho uzisho bani uzisho yena.